Igama kuphaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kuda kweyini inkosi mali akephuqa phuqa imithi abafakazana ngotho lodwa labetshise ithuluza ngambi nalo ngilifica ensimini bathi wathi upha kuda kweyini ngumafavu ke njengeda ngabane ngunogwadwa ogwadwa ikhulu kufaka amakhanda khanda inyoke namakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini bona kunjani makunje kunogwadwa ogwadwa ikhulile ngumafavu ke njenge hey hayi sengikhona sanibonani bese nginikhumbule kakhulu hayi namhlanje ke angizili ukuzokhuluma ngezinto eziningi kepha ngizothinta nje okumbalwa ngizothinta into ezimbalwa namhlanje ngizothinta indaba ka-advocate Stefo lo kade ummeli owavundulula amaqiniso ngecala lika Senzomeyiwa. Ngizoyithinta indaba kaTefo namhlanje. Wavundulula amaqiniso ngendaba yecala lika Senzomeyiwa. Bese ngizothinta indaba ethinta lezi izinyanga, thinta indaba ethinta izinyanga ezifuna ukuvotelwa. Ugogo lekuthiwa uSikhotheni, ugogo lekuthiwa uMaweni, uKhehlelezi, uMabalengo, umzimba okhala imali, kambe ubani enye inyanga efuna ukuvotelwa. Ngizokhuluma ngale msangano leyo, ngale msangano yawo yokufuna ukuvotelwa nje. Ngizokhuluma ngaleyo msangano nje. Msangano nje leyo. Msangano nje. Ngizoyithinta lonto indaba kaTefo, indaba yalezi izinyanga ezifuna ukuvotelwa. Nami ngeke ngafakwa namuhlwini. Ngenhlanhla ke mina ngungqo makuthiwa kuyahlolwa. Ngungqo makuthiwa ngunogwadwa ubhajwa ikhulule. Ngiyakwazi ukuzikhulula, ngiyakwazi ukuyilapha, ngiyakwazi ukuyiphiphisa. Elami idlozi nowami uNkulunkulu abasoze bangiphendula isidididi ngelinye ilanga. Ngitshelwa kuse-eli into ekhona, ngitshelwe kuse-eli into engekho. Angisoze ngathi imali zabantu, ngathi abantu abangivotele ngeimali zabo. Kuyaba kusasa lento ebengivotelwa kuyona sekuyacaca ukuthi ayikho. Sebekhala ngeimali zabo abantu. Nami sengithi hayi bengingabonanga. Mangabe ngingaboni mina kanti ubani okumele abuye abone. Uma ngabe uthi votelwa uhlulwe ukubona ukuthi lento ovotelwa kuyona ngeke izibe khona. Ngeke izibe khona. Ngiyanitshela madoda, ngiyanitshela balandeli bami, ngiyanitshela abahlonishwa abangithandayo njengoba kunabantu esebeze babhala ngisho imoto bethi abavotelwe. Lezi imali zabantu abavota ngazo bevotela into engekho. Ngelinye ilanga bazokukhala bese kuba sengazi ukuthi barojiwe. Kanti bengabe uyinyanga ngempela uthi ukwazi ukuhlola. Ufuna ukwazi ukuhlola phela ukubona into ekhona nokubona into engekho. Ungaboni into ngoba sewugaxele kuyona. Ufuna ubona into ungakagaxeli bengakagaxeli abantu ukuthi labantu eseze bavota ngeimali zabo niyobaxolisela kanjani, niyobahlawula kanjani ngelinye ilanga abantu bevota bethi bavotela inyanga abayithembayo kanti kwaleyo nyanga abayithembayo kwayiyona iyaskemwa. Angazi ukuthi uyophinda thini, uyothini umuntu mase kuvela ukuthi uskemiwe, uyophindela thini kubantu bakhe mase kuvela ukuthi uskemiwe. Ngoba bengabe nje nabantu abadala kumele bakukhombise into eyiscam. Iqala uyibona kanjani into eyiscam? Into eyiscam uyabona nje into othi mangabe utshelwa ngayo thi wow sonika wena uwena ozowina impela la. Iscam leso.
kuyiwe kumzimbo kalimali kuthiwa mzimbo kalimali wena impela ozokhuphuka wena impela ingwele sogcoba wena kuyiwe kukhehlelezi kuthiwe sizogcoba impela khehlelezi wena ingwele sokugcoba kuyiwe kumabalengwe kuthiwe mabalengwe wena impela ingwele uyingwele yabo wena impela kuyiwe ku-VVO kade vele wabaqoqobala wena impela ingwele ajabule VVO awuthi ngibavotiseke ngingwele ajabule ukhehlelezi awuthi ngibavotise sekushiya ukuthi lento yami kuyiwe ngizwe wena impela zobaqoqobela abasakazi wena ithuba lakho-ke leli manje lokuba upresident wamabhinca ithuba aqala ungizwe naye athi athi hawu kade vele kwakufanele wemadoda futhi ngempela lento engisho ukuthi kufuna ngempela izinyanga ngivele ngiyihlolele efuna ngikwenze akho ngisho yodwa evusenye ukuthi hayi madoda sigaxele la idlozi lakhe ngibhaka kuphela elibonayo ukuthi madoda la kugaxela iscam lesi bonke abantu bazobona sebeshayekile ngoba ngiyanitshela izoqala enye inyanga ihlehle ithi hayi khona ingozi la kuzokwenzeka lokho ikhona ezohlehla ithi hayi khona ingozi ibuye nenye ithi hayi bo ngiqhaphazekile ibuye nenye ngithi lezi imali zabantu esebevote ngazo nizothini mzimbo kalimali mfowethu ngiyazi ukuthi uhlakaniphile kulezi inyanga ezikhona ngiyazi nawe uhlakaniphile kodwa mfowethu njengoba sebeqalile abantu bakuvotela mawusuthayima ukuthi scam uzothini kubantu into engiyithanda ngawo ukuthi uyashesha ukuthayima kuphela yabo ukuthi uyashesha ukuthayima uyakwazi futhi ukungibuka ukuthi uking Bhaka uthini la bese uyabheka ukuthi yini emenza shaya amakhala bese uyabuka bese uyashesha ukuthayima kodwa ngelinye ilanga ungashesha ukuthayima uze ungangeni inhlobo hayi ukuthi ungene uphume uze ungangeni inhlobo hayi laba abanye ngeke ngiyikhulume ke indaba yabo ke laba abanye ngeke ngikhulume cabanga nje madoda ngisho izinyanga edumile madoda omali yase-absa nazo zigaxele kugaxele ngisho imali yase-absa awukwazi ukubona imali yase-absa ukuthi la njengamanje ngiyascamwa la awukwazi ukubona iscam nifuna ukukhala ngo-last minute buka manje ngisebenzisa amandla ami ngisebenzisa idlozi lami mina elingitshelile lelithi engithi mangihlolela abantu lingitshela kunje kumuntu lo muntu uzomsiza umakhanda ngempela ngimnikeza umakhanda umuntu likhuluma idlozi lakhe likhulumile lami lathi scam lento yenu lo nithi niyavotelwa scam less yini ngabona nifuna ukukhala nifuna ngiqhombe imali zabantu umsebenzi wami mina ukuvikela umuntu wena ngivikela umuntu ongithandayo ngivikela ngisho umuntu ongangithandi as long as umuntu ku level 1 spiritually kumele nguvikele ngoba ngelinye ilanga uyobona ukuthi King Bhaka is the real Makoya King Bhaka is the real king ngelinye ilanga nawe namhlanje olokuthi kunomuntu omlandelayo akusebenzi kulandela umuntu la ka spiritual kulandela iqiniso elizokuphilisa spiritually kulandelwa indlela akubi abalandeli awucabanga nje mina njengoba ngilapha abantu oprofessor ngilapha osomabhizinisi njengoba mina ngithuthukisa osomabhizinisi ngithuthukisa othisha ngithuthukisa even onesi abantu abakhulu ipolitiki osomathende awucabanga sekuthiwa ngithi abahlale workshop bazongilandela bebembe beshaya itoyi beze beyongena emazimabhida ngikuyiphi level lo mzuzu mina ngidila nabantu abakulevel ekuthiwa lento ibizoba khona ke awucaba ngeke sebemile abantu ngama-jeep sebemile ngama-Range Rover nilindene workshop siphelezela uKing Bhaka uyaphi uye Moses Mabhida kwenze njani hayi baqhathwe umfana omncane umfana uthe uzobeka inyanga eyiqiniso kanti inyanga siyabeka abafana abancane yini asuka bazi dididi napha abantu emadoda mina ngiyazi into efana nalena mina bengazi ukuthi kanti kahle didizela yonke into uyabona ibhlungu into ethi mayididizela thiwa abantu abakhipha imali bavote kwaziwa kahle ukuthi ayikho lonto ebafethu awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida mhla ka-30 September fuck off awukho umcimbi oseMoses Mabhida mhla ka-30 September awukho bangayiduduza nje masebebonile iscam sebezenzele yabo ke mhlambe emahholo ke imicimbi sebeyiduduza kodwa lekuthiwa useMoses Mabhida kofika isilo into engekho iscam less hlula yini ukubona ngicela bonke abantu ekuthiwa madoda bayavota bavotela indaba ukuthi kuthiwe khona inyanga ezowina wakwezwa khona kuthiwa inyanga iyavotelwa izinyanga zanamhlanje seziyavotelwa manje kanti uphakamiswa idlozi lakho awuphakamiswa uNkulunkulu
Aphakamiswa idalo. Usuvotela abantu nje kuthiwe vote ngemali yabo abantu. Labantu ekumele bona ubasize einkingeni namhlanje uthi abafaka imali basikemeke. Asuka. Nginyanyile nje. Nginyanyiswa ukuthi ekuqaleni bengazi ukuthi izinyanga ziyakwazi ukuhlola kodwa lento ivele yaveza obala ukuthi izinyanga zikwazi ukuhlola azikwazi ngisho ukubona into ekhona nento engekho. Abanye baze babranda ngisho imoto, abanye bavela kuma poster bheka yini ngivoteleni kuvotela kuyini vele into engekho awukwazi ukubona into ayikho. Hayi fuck off man, into engekho into engekho. Uzobona ke ngasho futhi nangesonto ngathi uzobona bazoqala baphume nga1 baphume nga2 baphume nga1 baphume nga2 yabo. Kuzoqala umzimba nje ngoba ulayithile aphume iphuma inkalakatha amadoda kuzuma abalengwe aphuma abalengwe kuze labo sisa basegoli oskotheni noma weni bazophuma ko umuntu ozogcina ukuphuma ovala isicapha sovala lokhetelezi isicapha ogcina ngci ngoba use-investe kakhulu engaboni ukuthi i-scam uyena ovala isicapha kodwa bephume bonke agcine seliyedwa. Madoda khuphuka nabo moya engcwele asuka madoda yini endala inkukhu neqala ake silindele umhla ka30 madoda sibone ukuthi kwenzakalani sibone ukuthi ukhona nomcimbi lapha isilo siyoma sithi nansi ingcwele ezinyangeni nansi ingcwele kubaculi fuck off ayikho leyonto tshelwa yimina uKing Bhaka mangafuni ukungikholwa linda kumhla ka30 wena okholwa ngokubona akho umcimbi ozoba lapha eMoses Mabhida ayikho leyonto. Ayikho leyonto into engekho uma ngabe ungafuni ukungikholwa qhubeka uvote kugcineni uzokhala noma ke ufonele inyanga yakho nje ethe ivotelwa uyibuze kahle uthi awume baba siqhubeke emkhulu usivote ake uyibuze inyanga yakho uthi wemkhulu awume siqhubeke sivote uzoza izokutshela iqiniso ithi ima kancane. Igama nguBhaka isibongoza ingcwele la imina ke ingcwele bafana ke bakuthi anaziki ingcwele ile ekhuluma manje ngoba iyona ekwazi ukubona into engabonwa nanso ke ingcwele mawufuna ingcwele ke nansi awu madoda ngeke ngisasho ukuthi umfana omncane obhuqabhuqa imiza bafokazana ngotholilodwa ngeke ngisathi umfana omncane uyabona sengizothi inkunzi malanga noma ngithi ingcwele ebhuqabhuqa abafana ngotholilodwa labetshise ngeke ngisathi umfana omncane sengizothi ingcwele noma inkunzi malanga suzozwa ke ebongeni zami kuyanyoka okhumbula ke mase ngiyishila into isuka isinjalo nje yabo izohlehla kuzothiwani ukuze kuzwakale kuzothiwa iyahlehla kuzothiwa hlehli kuzothiwa iyahlehla yabo kuzothiwa iyahlehla mase kuhlehliwe qale kahle ke sekuyoplanwa kahle ukuthi yini ngempela efisa ukwenzeka kodwa kuzothiwa hlehla kodwa 30 September never kuzothiwani la hle niyongikhohlwa nje nina ningilandelayo nani eningithandayo nani eningivumayo nginja ngiyibuki la ngibuka lapha igama nguBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingcwele yaphuqa imiza bafokazana ngotholilodwa labetshisa ithuluza ngambi nalo ngilifica ensimini ngisho uqama uqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abane ngunogwadogwadwa ikhulu ngufaka amakhanda amadoda inyoke namakhanda amabili elesithathe lenkosazana uzwa yini ake silindeni u30 September sibone isilo siyafika sibone ukuthi Moses Mabhida phakathi lapha yana umcimbi khona sibone kuthiwa ake silindeni nje u30 hila nizobona khona madoda ukuthi liyakhuluma madoda ipower kaKing Bhaka uyakhuluma ugobela wami uNkulunkulu ngoba ngasho ngathi owabo ugobela uNkulunkulu akasoza ngilahla ngoba ngisho umakhanda nje abantu bewuvuma all over abanye kade besho bethi King Bhaka uyazi ngithe ngasebenzisa wona ngaphupha engathi khona inyoka ephumayo kumina mayiphuma qede yabaleka ngasho ngathi yona ke into kade isitha leyo ekade sonke lesikhathi kuhlukumeza usebenzisa
usebenzise umakhandakhanda uthebelala waphupha ngathi khona inyoka ephumayo ephumayo kuyena. Omunye usebenzisile uthebe ngabe elala waphupha ngathi ubaba wakhe uzomnika imali eningi emhlophe. Amaphupha engiwatholayo inqomo engiyitholayo kubantu bonke esebethole umakhandakhanda ngo-6,000 rand bewuthenga umakhandakhanda. Wena uthini wena? Athi omunye hayi ke ngiphakabe sebethi bayangixosha emsebenzini, ngiqale ngaphupha ngathi bayangibuyisela, kodwa namhlanje kade ngibiziwe kwi-HR kwathiwa no ngiyaqhubeka nomsebenzi. Izinto lezi sifuna ukuzizwa madoda kamakhandakhanda. Ingakho abantu bamakhandakhanda ngize ngibanikeze inamba engena ngo mina sinesikhathi nje la sikhuluma khona, la sicheckana khona, kube mnandi ngibheka ukuthi kuhamba kanjani, kwenzakalani kuwena, kube mnandi siyaxoxa nje. Ungibekezelele bandla bengabe unomakhandakhanda, nginelungelo lokukufonela nje ngikucheck ukuthi kuhamba kanjani lapho ukhona. Ilungelo lakho, hayi ukuthi basuthengile sesiya disappearishana. Once wathenga sekumsebenzi wami ukukuvikela ubusuku nemini. Izitha zakho ngeyilunge, labantu abanomona abakufuna ufile ngebalunge, labakufuna ungenalutho ngebalunge. Sibuka laphi into? Ake silindeni madoda sibheke ukuthi ngomhla ka-30 September ukuthi njengoba esevote kanjena uNtaba kayikhonjwa ukuthi Sukanini madoda, sukanini madoda, kaze kanzima emhlabeni. Mina ngazi ukuthi abantu babesikemwa funa baye enyangeni, inyanga basize bangaskemeki. Bengazi mina ukuthi kuskemwa ngisho inyanga. Inyanga izikhale uthi hayibo ngaze ngaskemwa. Hayi mina bengayazi le nto mina. Ngiqala ngqa. Ikhali inyanga ithe ngazi ngachaphazeka, ngaze ngayuzeka. Hayi bengayazi le nto. Ngiqala ngqa manje. Mina kusoza as long as makisa khona makhandakhanda, as long as ugobela makisa uNkulunkulu, zonke izinto ngiyozibona before zize zenzeke, Ngizwile kuthiwa nongizwe kulomcimbi uyonikezwa umqhele wokuthi manje ngokusemthethweni abo president wamabhinca. Kuphi khona into engekho? Akho ngizwe la wanika iaward ukuthi uyena upresident wamabhinca. Into engekho, itori leyo nje asetshenzwe ngayo. Awungizwe mfana mkhulu. Ngibonile mfana bekushutha usetoilet. Kodwa yini into abayenza kwichunu madoda barishutha isichitho futhi ibhadi nje lelana into embi. Wakwamshutha umuntu esetoilet enza leyo nto. Nobe ngangivuma mina uzongivuma. And ake ngiphinde ngithinte lento le advocate Stefo. Ngangishilo ngathi mina ngikhuluma ngezinto eziphezulu kakhulu mina. Ngasho ngathi lempi yecala lika Senzo impi leyana more spiritual. Ngabe sengiyayichaza futhi ngathi uma ngabe kunomuntu wakini eshonele emgwaqweni laphala igazi lathathwa noma asithi lasulwa, ukuthathwa kwegazi kwisini kugcina ngacaci lithathwe ubani, lisuke lithathwe imimoya. Makuthathwe igazi lo muntu usuke ethwebuleka, uhlala lapho la kuthathwe khona igazi. Bengabe emgwaqweni efele emgwaqweni, uhlala emgwaqweni kuze kwenziwe usiko thizeni lokumlanda umuntu emgwaqweni. So indaba kaSenzo, uSenzo washonela kubo kukaKheli Khumalo, and kubo kaKheli Khumalo lapha ya yilapho nento zesintu zakhona ekade bezenzela khona kule yandla. Uma ngabe eshona khona uSenzo ngendlela okwenzakala ngayo wathwebuleka. Ukuthwebuleka kwakhe kwenzakalani? Wabe seya esigodlweni, uspirit sakhe sayisigodlweni. Mase sesigodlweni sase siqinisa lengane ke, sase sifihlwa kulengane ayizalayo ekuthiwa uThingo. Leya ngane yonto okudlala njengamanje kwaqiniswa sikhona. So manje mawuthi uzovele ulwe icala kaSenzo ukudlapha ulilwe ngeenga ngeke uzulunge. So into eshaya uTefo nesibindi, kodwa isibindi sakhe engathi singalawula ugcine sisebenzisa ngendlela engahlelekile isibindi. Good ukuthi unesibindi, good ukuthi into iqonda ngqo. Kodwa noma ungaba nesibindi esinjani, ungabi nesibindi esifana nesikaTefo, ungabi nesibindi esifana nesikangizwe emchunu. Ilezi ibindi lezo eziba ingozi, ilezi ibindi lezo ezikuvalela indlela. Asifuneki isibindi esikuvalela indlela, funeka isibindi esikuvulela indlela. Uthi mawuthi uyabona mina sami isibindi, esami isibindi 1 si approve emhlabeni, sa approve emazolweni. Umuntu ongathi uvalela mina indlela
ugobela wabo uNkulunkulu namandla ami alapha ya edameni angadila naleyo muntu decisively, angadila naye ngoba yindaba ngiyazi ukuthi mangabe mina ngiba nesibindi angibi nesibindi ngoba yabona ngine-enga noma khona mangikhuluma eqonde ngqo ngikhuluma nayo ngoba ngisuke sengiyitholile i-approval from esigodlweni sami ukuthi yes ngayisho leyo nto, yes izoliwa. Mase kuthiwa yes izoliwa kushiwo esigodlweni ayisekho into engangivimba, kodwa akuvele nje ukuthi angikhuluma into ngivele ngikhuluma mina ngithole i-approval from esigodlweni. Mawusuthi uyangi-attack wena kufana nentatheli mayibhala story, intatheli mayibhala story ithole approval from ama-editors. Masuyi attacker intatheli usuku ungasa-attack intatheli as an individual, usuku usu-attacker ilokuzana, usuku usu-attacker i-media lekuyona, usuku usu-attacker ama-editors, so attacking company on its own. Ingakho intatheli bayibhala istory kambi akuyona eqasha abameli bengabe sekuyo semacourt, baqashwa inkampani ngoba siya approve waqala istory sentatheli, si approve obani ama-editors ngokuhlukahlukana kwawo amele inkampani yemedia leyo. So mina mawubona mina ubona uNkulunkulu uqobo ngoba mina ugobela wami uNkulunkulu, mina ngiyindodana kaNkulunkulu, mina ngiyindodana, okusho ukuthi ayikho into engayenza uNkulunkulu engavumile, ayikho into engayenza amandla ami edlozi lasemanzini ngisho edamini lami ngisho olwandle engavumile. Ungaboni sengikhuluma la is because ngine-approval. Njengoba sengikhuluma ngale nto le ngikhuluma ngayo le yabantu abavotiswayo kusasa kuzokhalwa, ingoba ngine-approval yokukhuluma ngaleyo nto njengamanje. I-approve ithi ngikhulume ngayo ngoba yindaba ama-challenges abhekene nayo. Kade i-idea yengqwele ibikade i-brilliant, kodwa ishawe ama-challenges. Initially labafana bebene-idea enzima base beshawa indlela abenza ngayo izinto, kodwa izinyanga bekumele yibone ukuthi la kune-challenge. Izinyanga zenzile bekumele zibasiza abafana ukwenza lento ihambe ngendlela, hayi ukuthi zona zigaxele mase kugaxeliswa abantu kuthiwa abafe. So no-therefore ke i-enga kaTefo nesibindi sakhe asihlelekile, ulwa impi kanti akanawo amandla wokuyimela impi. Wakwayini impi kodwa ama-powers wokuyimela ungenawo ngeke, ngoba one impi ayilwayo njengamanje uSenzo ungakobani, uSenzo kwamanje akekho ngakubo kwabazali bakhe, uSenzo ungakokheli. Yindaba ngithi uSenzo ungakokheli ingoba since uSenzo ashonele endlini ayikho into etheni abayenzile abomndeni bethi bayamlanda walandeka. Akalandekanga hayi lo engushoyo ukuthi akalandekanga nakho futhi ku-approve ukuthi ngakusho, akekho futhi ongangiphikisa futhi akekho ongangithakatha lapho. Akalandekanga. Uyolandeka nini? Kuyoba nengqinamba kumlanda, kuyomele kuvakashele lengane yakhe kuthi uThingo ivakashele kaMeyiwe. Ukuvakashela kwaleyo ngane kobe kuvakashela uSenzo uqobo. Inkinga leyo ngane akulula ivakashele ngoba yindaba uma wayo uyazi ukuthi le ngane yuSenzo, uyakwazi lokho. Ukhela ukhumalo nje uyawazi amandla akuthinga ukuthi angakanani, uyawazi amandla akuthinga ukuthi uSenzo ube esengena kuthinga, uyakwazi ukhela ukhumalo lokho, uyakwazi lokho, yabo. So akulula ukuthi ayithathe athi hamba uyekini ngoba ngathi uThingo eyakaMeyiwa kubo kuzokwenzakalani, uSenzo uzobe seya kaMeyiwa, beya kaMeyiwa uSenzo sekwenzakalani, sekuvela amahlazo ke wonke enzakala lapha endlini, enzeke endlini. Kungibhaka ukhona yini umuntu ngokwakho wangena lapha yana wadala umonakalo waze walimaza, kungibhaka uthini wena ngokwakho? Ngithi mina ngokwami akekho umuntu owangena, kodwa ngoba udaba senkantolo yonke into izoxoxeka ukuthi kwenzakaleni, yabo. Wonke umuntu uzoxoxeka, wonke umuntu lento izoxoxeka ngoba vele udaba manje lilapi senkantolo. Angifuni ukuthi into ethi kodwa ngeke mina nginikele ngepower yami ngithi khona umuntu owangena, akekho umuntu owangena futhi ukheli ukhumala akayidonsanga itrigger. So angifuni ukuthi ukheli ubulalile kodwa futhi akekho umuntu owangena futhi ngoba once wathi ukheli wadonsa itrigger icala uzolilahla ke lapho. Kodwa mangalandela kahle ukuthi ubani owafika ethukuthele eganuni wabi iyohamba igcina ifikile, akusewona umsebenzi wami loyo, sekumsebenzi wenkantolo ke loyo ke ukucaka ukuthi konzakalani ubani wafika. Kodwa nami
wonke umuntu mfethu hayi ake ngiyibambe lapho futhi ngoba vele lisenkantolo ladaba yabo. So igama nguBhaka isibongwane zabo bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathethwa uBhaka udabwe yini. So ingakho ngithi mina ke inkinga kaTefo akanayo iphawu uTefo. Wenzani manje uvela uyalwa. Belwa ulwa nawo wonke umuntu. Ulwa noZandile Mshololo, ulwa nejaji, ulwa nabameli asebenza nabo, ulwa nawo wonke umuntu. Ulwa nama officials. Igama lomuntu uvela ndizisa nje emoyeni ukuthi bani unje and undizisa igama kanjalo ayikho into emvikele. Ayikho into emvikele. Yabo, so kodwa uyalindisa igama lomuntu uqala ubele sure ukuthi uvikelekile. Idlozi likuvikelayo likuvikela kanjani, ulibonga kanjani. Akanawo ngisho makhanda. Ngangcono kuthuna makhanda ke before akhulume kanje. Mangathi ukhuluma kanjena uTefo ngangcono makhanda ngokuthi bonke abantu ulwa nabo base kanti vele una leziqu zakhe bavele benze njani, bavele bamphuca iziqu. Manje yena ulwa njengongizwe. Ungizwe ulwa kanje. Uyazi vele ukuthi I've got nothing to lose. Uyazi manje uTefo unayo into ezomlahlekela bavele bamphuca ke manje. Use umuntu nje ke. Kanti yasiza inkani, kodwa inkani yakho ayimanageke, inkani yakho ayihleleke. Ungabi nenkani nje odictela abantu isithunzi ubashonise phansi, ube nendlela yokuapproach wrong abantu. Awunawo ngisho makhanda ukuyivikela. Kuthiwa ngangakazi before nje baze bamkhumule leziqo kwangimele ngimgijimisele ngomnikeza makhanda. Kodwa mhlawumbe wayezovela goloza athi yini manje le awuke lapho ke wayezobhubha straight akushiyo kanjalo ke entweni enamphakathi. Cha bafethu bengithi nginicheke nje, nginithanda ure, nginithanda kakhulu bafethu, noma yinini ngiyohlale ngifika nginitshela ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile, kodwa ngiphatheka kabi ngokubona abantu bezovota bavote mase thiwe kuphelele emoyeni. Ngiyacela bandla ukuthi izinyanga azibuke ikudinto mase ziba nendlela yokusiza ukuthi leyo nto kumele kwenzekeni ukuze yenzeke. Uyabona, zibe indlela yokusiza izinyanga zisize, azingatholakali nazo ziphonseka emgodini. Yabo, ziphonseka emgodini. Kuyimanje nje ezinyangeni ezinye kuduma ukuthi kuzona umcimbi omkhulu eMoses Mabhida phakathi lapha ya. Kuduma leyo nto. Buka manje kufuna izinyanga zengiholele ukuthi sengiyihlolelile ngayitshela ukuthi yini ekhona yini engekho. Kumele zingikhokhele izinyanga. Bangeze zingikhokhele ngoba zifuna ukuthini zinzima nazo. Hey iyodwa ingwele la, yimi ingwele. Njengoba nginitshela nje. Uzobona ke into ezosenzeka ke manje emva kalokho. Yabo, sekuzayo ukuthi kupheshwa kanjani. Kuyapheshwa ke manje uzawubona ngizama ukupheshwa ke manje ukuze kuthiwa ngingaveli ihlaza kupheshwa, kodwa ekugcineni awukho umcimbi ozoba lapha ya ngoSeptember. Yabo, futhi ngingaze nje kuzonjwe izingane zabantu ezabahleli nazo bekade zinesifiso. Bekumele izinyanga ibone ukuthi isifiso lezi bese izinyanga zilekelela izingane ukuthi isifiso saso senzeke. Ngoba nje cha zinesifiso izingane azikho wrong ebeyihlala lomcimbi, kodwa izinyanga njengabantu abadala, njengabantu ababonayo bekumele yibone ukuthi lesifiso seni bantu abami soba nezingqinamba. Aziboni ke izinyanga zakhala katha kwacwila. Awusukwanini madoda, cha bengicela ukuvalelisa baba yini kumnandi ukuvalelisa kusemnandi kanje. Kumnandi ukuvalelisa ngisababona abantu bebangaka behleli neking yabo. Inamba yami ke 0798130260. Uyakwazi ukorder umakhanda 6000 umakhanda guarantee noma kuthiwa imaphi amaphupho amamba kuzelayo, noma kuthiwa kunabantu abakubophile, noma kuthiwa mfethu idlozi lakho balithwebula, noma kuthiwa usushona phansi ngempilo. Uyabo, umakhanda ulwa izimpi zakho ezikuathekayo ekumele zikushonise phansi. Umakhanda ulwa nedlozi lakho abalivalayo ekumele lingakhulumi kuwena khona bezokuhlasela kahle idlozi ingasakhulumi kuwena. Kanti umuntu nomuntu kumele kukhulunywe ithunywa kuyena. Umuntu nomuntu ozelwe kumele likhulume idlozi lakho. Umuntu idlozi lakhe kumele lifike kuqala, kumele lihambe phambili kumele idlozi libuke bese lilandela wena ukuthi ufunani.
but kumele into osuyifunile ligijimele loyi-check idlozi. Wena oplanayo, wena ofisayo idlozi noNkulunkulu bese beyakuhlelela. Mhlawumbe niyazi leyo nto. Wena uyaplana, wena uyafisa, wena uyayikhomba indlela, idlozi noNkulunkulu bese beyakuhlelela. Ingakho nje first time nami nginominatiwe lalingekho iphutha ukukhombisa ukuthi bayazi ngikhona, kodwa kwase kufuneka uNkulunkulu wami nedlozi lami bayihlele leyo nto. Bathe babayihlela bathi hayi into engekho, phuma. Ngase ngiyaphuma ngaphuma ngakafanga ngisho kuma-post khona izinyanga wena qwa kuma-poster, uyabona kuma-poster yini vote for me. Wekhiphi baba yini bafowethu, baba yini nginithanda uri.